Yeah. Bosom right. Raspa beats, beats, beats. Bosom on the mic. Ithemba lingiphelele ukuthi wena usazobuya. Kungishiya kwakho kungenza ukuthi ngingabi nokuthula. Kungishiya kwakho kungenze ukuthi ngingadli nokudla. Ebusuku ngibona ubuso bakho kanti ngiyaphupha. Nginokuya ngithi mhlampe usazobuya. Mangihleli phandle ngivele ngibone ngathi uzoqhamuka. Ngihleli ngedwa akekho umuntu ozongiduduza, ozongiduduza. Ney'ngane zahlala zibuza ukuthi wena usazobuya. Since ngalahlekelwa nguwe mina ngisena future, sengaba umuntu osehlala ephuza. Ukube ubona ubuzongiphuza, kodwa ngeke kusenzeka lokho ngoba sowadlula. Omakhelwane bayangikhuluma emphakathini, sengaba ithopiki yokuvuka. Obuya, obuya, obuya. Abanye basola ukuthi ekhanda ngiyagula, inhliziyo yami iyohlala igeleza okwemvula. Dali, obuya, obuya, obuya. Ngaphandle ngiyathula, ngaphakathi ngiyakhuluma. Inhliziyo iyazibuza, ingqondo iyaphendula ukuthi uzobuya na, ukuthi ngizokubona na. Ngishawa uvalo mangibona usisi wakhe endlula. Wawuhlala ungcoma uthi smile sami siyadura. Awe dali, buya kimi mina ngiyakhumbula. Hayi, uNkulunkulu sengilayile, wangithathela isithandwa sami, isithandwa senhliziyo yami. Angazi ngangiwumuntu ngale ndlela, ngangitshela ukuthi sofana future bright, sihlale kamnandi, si-enjoy life, but ayi, angeke kusenzeke ngoba usongishiya, usongishiya, uzongishiya. It was a